kwakho singenze lutho. Siyavuma ukuthi ngaphandle kwakho asilutho. Siyavuma ukuthi ngaphandle kwakho asinalutho singebe nalo. Ngakho-ke moya ongcwele thatha ukuhola kule nkundla yonke, inkundla yonke siyinikela kuwe. Inkundla yonke siyibeke ezandleni zakho. Thatha konke okusesifubeni sikaNkulunkulu Baba usedlulisele khona kungasabi ngamunye. Ukhazimisa uNkulunkulu Baba, ukhazimisa uNkulunkulu Indodana ngezwi lalokhu ukukhuluma nalo myalezo ngegama likaJesu Kristu. Moya weqiniso usiholele kulo lonke iqiniso. Moya obungcwele singcwelise. Moya wenkazimulo sembathise inkazimulo yakho. Moya womusa simathise ngomsa wakho. Moya wenkululeko sikhulule ngamandla akho. Moya waphakade masolo siqinizwe wena Nkulunkulu. Othe inyathelo zolungileyo iqondiswa wena. Phakathi kwethu uphilisa usindise uphule. Uqashule yonke imithelo yejoka ebusuku. Wambulu ukhulule usindise. Umoya ohlakwa nokuqonda ngomoya wamasu nowamandla. Umoya okwazi nokumesaba uJehova. Wenza ube intokozo uthi besimesabeni uJehova. Ngomoya wothando nokuzikhuza, ngomoya wokukholwa nesibindi. Ngomoya wokuvuma nokulalela, ngomoya wobumnene nowentobeko. Abantwana kade bakhulelwa abangatetiwe. Abatetwe namhlanje. Ngegama likaJesu Kristu. Wena okhulume ngomoya womprofeti uHezekeli wathi abantwana sebefikile ekuzalweni kodwa amandla okubeletha awekho. Namhlanje sikhuluma amandla okubeletha. Ngoba bonke abantwana abangama-prophecies angakafezeki, abangama-promises angakabonakali fulfillment yawo, abangama-visions and dreams angakabonakali fulfillment yawo, abangama-predictions ungakabonakali i-manifestation yakho. Ngegama likaJesu nama-confessions ungakabonakali i-manifestation yawo. uNkulunkulu uthatha over ngegama likaJesu Kristu inkosi yamakhosi. Let no one leave this place with a yoke unbroken. Let nobody go back home with a burden unremoved. Let no person go out with a problem unsolved. Rather, let your glory and your presence have all supremacy and gain full ascendancy from start to finish upon us all in Jesus Christ's name. Amen. Ngabonga uJesu ophilayo. Ngibingelele kuqala kunakho konke. The vessel of God's honor, the leader of the army, one of the Deborahs of our generations, Umpostoli, Dr. M.T. Stone, the lady Tsunami sembingelela ngegama likaJesu. Praise the Lord. Sibingelela abaqotshwa kaNkulunkulu onyawonhle abathanjiswa, the servants of the Almighty God, abaphathi bomphongolo, amadoda ahamba noNkulunkulu namesabayo uNkulunkulu in our midst. Sanibingelela abaqotshwa egameni elihle lenkosi emakhosi uJesu Kristu. Giving honor unto whom honor is due. We honor God and we honor you for your calling unto God. Ngegama likaJesu. Sibingelele nomama abaqotshwa abakhosikazi abefundisi. Abanye bayibo futhi vela abafundisi. Sababingelela ngegama likaJesu. Sibingelela ogogo nomkhulu nezibuko zabo, sababingelela. Ogogo nomkhulu nezibuko zabo. Sibingelela obaba nomama. Sibingelela nabafisa ukuthi ngolunye usuku babe obaba nomama. Siyababingelela. Sibingelela insizwa nezintombi nabantwana abancane bonke. Othipothi noTeaspoon siyababingelela bonke. Bakhona ngiyababona. Sibingelela nabaseyiswini uma kwenza ngoba kukhona nesifihlele bona ngoba ngizwa kuthiwa nigude ekufihleni. Nikwazi ukufihla umuntu for 9 months, after 9 months need surprise. Praise the Lord.
Siyababingelela, siyangena endabeni yosuku. 1 Samuel chapter 17 sifuna verse 36. 1 Samuel chapter 17 ake sifuna verse 36. Mana inceku yakho yenze njani? Yahlula ingonyama nani nebhele. Qhubeka. Nalo mfilisi ongasokile uyakuba njengenye yazo. Ake sithi sonke endlini ongasokile. Asiphinde sithi ongasokile. Asiphinde sithi ongasokile. Inkosi ayibusisa ukufunda kwezwi layo inhlanganiso yonke ithi amen. Namhlanje sizobuka lo 3 keys of conquest. Ikey eintathu zokunqoba ze-conquest. Lapha indaba ka chapter 17 indaba yokunqoba le. Noma iqala abantu begijima begcwala ihlathi kodwa yona akuyona yokubaleka eyokunqoba. Kodwa mayiqala kunabagijima abagcwala ihlathi. Alibonga igama lika Jesu. Tonight we are being given the 3 keys of conquest. La eyokuqala ilapha esithawule khona i-text yethu ekufundeni kwethu izwi namhlanje. Uthi uDavid inceku yakho yanqoba ingonyama, yanqoba ibhere, nalo mfokazi ongasokile. Sase sigxila kuleli gama elithi ongasokile. Umehluko phakathi kwaDavid nowamenza wanqoba uGoliath kubantu bonke ababegcwele entabeni yokuyokulwa bakwa-Israyeli beyolwa namaFilisti. I-difference yokuqala i-covenant consciousness. uDavid hayi ukuthi ubude buka Goliath obenza ukuthi uIsrael uma imbona avela abaleka agcwala ihlathi. Hayi ukuthi uDavid wayengenawo amehlo okubona ubude. He saw the height. He saw the weight. Ubude bakhe wabubona. Izwi lakhe elikhuluma ngembodlomana walizwa. Bangizwa abantu abakhona la endlini. I-height ubukhulu nangomzimba wabubona. Wabona ngisho umkhonto ngoba uyachazwa ukuthi umkhonto ungakanani. Bathi khona indoda yayihamba phambili imphathela isihlangu wayephathelwa. Sasisinda ngalendlela ukuthi khona umuntu osithwalayo wayethwalelwa isihlangu. Konke lokhu uDavid wakubona. Kodwa into eyenza ukuthi angakwazi ukunaka i-consciousness. Yini i-consciousness? I-consciousness ukwazi okugcwala kumuntu kuze kuzale izanya noma kuzale nonembeza. Uma kuthiwa uconscious ngento uzoba nezanya zayo futhi nonembeza wakho uzokwakhela kuleyo nto conscious ngayo. Bayangizwa abantu abakhona la endlini. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uyabona uma into ugcwele yona bathi abantu uthukizanya. Ngamazi uthukizanya ngenxa uthi nganxa lokho ogcwele. Uma utshelwe ukuthi kunesipoki endleleni ethile noma ejikeni elithile. Ngisho sekungawa iqabunga liwele phansi. Uzobonakala uthuka. Into yenza uthuke yilokho okwaziyo ogcwele ukwazi ngakho. That's what we call consciousness. I-consciousness yenza kuzaleka izanya. uDavid wagcwala i-consciousness ye-covenant. Ubuka umuntu omude njena akum-affecti ukubona kwakhe umuntu omude. U-affectwa yilokho a-conscious ngakho yena. Yini esitshela ukuthi uDavid waye-conscious nge-covenant? Sitshelwa amazwi akhe uthi inceku yakhe izoya iyolwa naloya mfokazi ongasokile. Ukusoka is a covenant. Shout hallelujah. Ngama yamazwi yena waye-conscious nge-covenant anayo ngoNkulunkulu. Uma
wenza icovenant noNkulunkulu uyasoka, and le covenant iyakhuluma ithi impi yakhe uNkulunkulu ingeyakho nempi yakho ingeyakhe. So uDavid ubona indoda yende nje akumhluphi lokho ngoba ugcwele okuthi kuyena, njengoba ngisokile nje ngine covenant noNkulunkulu, impi yami ngeyakhe impi yakhe ngeyami, olwa nami ulwa naye, olwa naye ulwa nami. Shout hallelujah. uDavid ugcwele ukuthi le ndoda izobhekana noNkulunkulu engine covenant naye, ayizobhekana noDavid yedwa, izobhekana noDavid noNkulunkulu wakhe, ngoba njengoba lo David ene covenant noNkulunkulu njena, olwa noDavid uyithele nakuNkulunkulu wakhe, uyithele shono thana, uyithele thana okulwa nami kuyithele kulo engihamba naye. Shout hallelujah, shout hallelujah. That consciousness, divine Asira, that consciousness made him to overlook the tallest man in the battlefield. That man was the tallest in the battlefield. Got the consciousness in a covenant. Yamenza wanganaka bude. Shout hallelujah. Ukugcwala izanya ngokuthi webazalwane inamandla into oyifake yagcwala kuwe. Ake ngiselapha kwi-consciousness ngoba ngifuna ukuyichaza i-consciousness ukuthi inamandla kanjani. Mhlamba uyazi into eyenza nibe namandiya ePhoenix ngesizini ethile enza i-fire walking ahambe phezu komlilo, akuyona imagic kuphela. Laba bantu laba benza i-fire walking bafike babe nama years and years of meditation. Meditation, everybody say meditation. Meditating on the point and fact yokuthi umlilo awushisi. Bavele bakhethe hours and hours a day benza practice ye meditation. Mina ngikhuluma ngama hours a day. Usho ngaba mazuma iqale ngo7 uyozayoyivala ngo7 ntambama, ukhawuka ngesikhathi sokuyodla, abuyabuyela ahlale phansi ayivalele aqhubeke athi umlilo awushisi, umlilo awushisi, liphele ihour athi umlilo awushisi, umlilo awushisi, liphele lesibili athi umlilo awushisi, umlilo awushisi, liphele lesithathu athi umlilo awushisi, umlilo awushisi, liphele lesine. Lalela ke njengoba kwenza ihour nje uzokwenza kuphela iviki lama kuphela usuku, which is many hours a day. Kuphele iviki, kuphele inyanga, kuphele unyaka, kuphele iminyaka. After iminyaka ethile umqeqeshi wabo abese yobathesta ke manje sebekulungele yini ukuthi sebengafeyisana nalokho akade bemeditate ngakho. Ngamanye amazwi sebekwazile ukumeditate kwaze kwakheka i-consciousness yalokho abazidla ngakho. Bakwazile ukumeditate baze baba nezanya zokungashisi kwawo umlilo. Angazi noma uyangizwa yini. Uma bemeditate kwaze kwashintsha i-database ya register i-information entsha ngomlilo. Angazi noma ngikhuluma nabantu la endlini manje, angazi noma nikhona yini. Ngamazi kumele ba reach ba meditate kuze kushintshe i-information ekwi-computer ekhanda ngomlilo. Ishintshe ibhalo okusha ithi computer ekhanda umlilo awunjani. Uma ike yashintsha i-message i-computer yathi umlilo awushisi, ngenkathi benyathela kuzokwenzeka njengokwe-message. Eseka lalela ke uma sebenyathela umlilo ungashisi, nina nicabangana nemithi, nina nithi abave bethakatha, amandiya awave thakatha, nikhohlwa ama years and years okushintshwa kwe-information kwi-database. Lento uNkulunkulu wethu usenzelile yona, nangabona ukuthi bakopisha yona laba base-India. uNkulunkulu wenze oShadrach noMeshaki noAbednego bengakathunjwa beya emasabatheni njalo ngamasabatha bayomeditate ngezwi, ngoba laphana emasinagogeni incwadi efundwa kakhulu kaIsaya.
Angizwa abantu abakhola la endlini bafike lapha kufunda uIsaya. Uma kufunda uIsaya elinye lamavesi elingasali kuIsaya ilele lithi noma udabula amalanga bomlilo awayikushisa, noma nijabula imfula yamanzi emkhulu ayikunikhukhula. Balifunde lelozwi uma uthi siyakudabula imfula yamanzi emkhulu ayikusikhukhula, sijabula amalanga bomlilo awayikushisa. Abafana bameditate njengobani? Njengalabana abathi umlilo awushisi. Bona nethi bona bathi amalanga bomlilo awayikushisa, umfula awuyikusikhukhula. Shout hallelujah, shout hallelujah. Bakwenza lokho for years and years, abakathunjelwe eBhabhiloni, kodwa sebekwenze bezindla ngakho ngoba umyalo wezwi ababewuyalelwa orabayi abafundisi bakhona emasinagogeni uthi wozindla ngalo izwi imini nobusuku. Laba abafana bazindle ngalo lelizwi elithi noma bedabula imifula yamanzi emikhulu ayikubakhukhula, noma bedabula amalanga bomlilo awayikuwashisa. Bazindla kwaze kwakheka i-conscious yokungakhukhulwa. Namhlanje akeke kwakheke i-consciousness yokungakhukhulwa. Akuhambe wazi kahle ukuthi akhonto ezokukhukhula. Shout hallelujah. Kwakheka i-consciousness yokungashi. Uma sekufikwa lapha na eBhabhiloni sekubaswa umlilo, sekuthiwa ongafuna ukukhuleka kusisithombe uzophonzwa ezwa esithandweni somlilo, awulalela impendulo yabantu abane-consciousness. Lalela ukhiye we-victory wokuqala i-consciousness. Awulalela impendulo yabantu abane-consciousness, ithi asidingi nakuziphendulela kule ndaba, kepha uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla. Our God is able to deliver us. uNkulunkulu wethu unamandla okusikhulula nasesithandweni somlilo ovuthayo. Bakuthatha yaphi lokuthi uNkulunkulu wethu unamandla? Bakuthatha kulokho abakufunde bazindla ngalo kwaze kwakheka i-consciousness yakho. Bayangizwa abantu basebethi yebo uyakusikhulula nokusikhulula Nkosi. Kubanjwa abantu nje, kubanjwa abantu abane-consciousness, abanezanya zokungashi, asebazi kahle ukuthi abayikusha. I-consciousness yenza izinto ezi-around you zishintshe zifane nalokhu wena o-conscious ngakho. Bayangizwa abantu abakhona la endlini. Shout hallelujah. Uyazi ukuthi ungakusuke uye ekhaya mhlawumbe ihlotsheni zakho okuhlushe kwayo kuzona, nawe ungaphethe namaletheni yokubazama uma ufika, kodwa kunele kungafika wena kushintshe ukuhlupheka, kube nezinto kufika wena kube nezinto ezingena la ekhaya, kube khona abakhokha izikweletu zala ekhaya zeminyaka akade babekweleta abantu bala ekhaya. Kunele kungafika wena kukhokha izikweletu kanti khona i-consciousness ofika nayo. Shout hallelujah, shout hallelujah. Ingakho uma sifundisa abantu abasindisiwe, uma usunikele kuJesu, siyakufundisa ukuthi yeke ulimi lwamabhadi, uyeke nolimi lokuhlupheka. Ngisho ngabe kuthi ushiwe ibhasi, ungathi uma ubuye ureport ukuthi ube nebhadi washiwa ibhasi, ulimi ilanguage nje, ibhadism nje phuma kuyona, ngoba uzogcina usune-consciousness yamabhadi. And once waba ne-consciousness, amadimoni ayathanda ukunikhulumisa into okuzokwakheka i-consciousness embi. Ukhiye kaDavide namasotsha ayebona uGoliath abaleke ukuthi labana babengekho covenant conscious. Lona yena ucabanga i-covenant ukuthi lento engiyenzile mina njengoba ngine-covenant noNkulunkulu ingenza ngihambe naye, olwa nami ulwa naye. Namhlanje ngiyamemezela ebusuku ngithi olwa nathi ulwa naye, olwa naye ulwa nathi, omelene nathi umelene naye, omelene naye umelene nathi. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Ukhiye niyambona uDavide ukuthi akacabangi nakucabanga ukuthi loya muntu uyingozi, kodwa ebebonakala ngokwe-appearance nesimo ukuthi uyingozi. Uyabona webazalwane, into ofike wazindla yagcwala ngayo wayisiyakhi consciousness iyaku-absorba.
ugcine sewuduma ikhanda ngayo. Nikeni bezwe abantu bekhuluma ngengane ngezo bethi akasezwa kuduma ukuthi nje kuye kuduma ukuthi lalela ibamba kudume yona. Uyabona uDavide wayiduma icovenant. Wayengaduma ubude bukaGoliath, wayiduma icovenant anayo. Kwase kuduma yona. Into ikaNkulunkulu azikubambe kudume zona. Yini yenza uNkulunkulu kuJoshua chapter 1 athi lencwadi yomthetho ayingasuke emlonyeni wakho, athi wozindla ngayo imini nobusuku, abesethi khona ke uyophumelelisa indlela yakho uhlahlamelise kahle. Ingoba uma uke wagcwala yona kokwenzeka izinto ezishiwo yilokhu wena ogcwele khona. Akukwenzeka kuwe izinto ezishiwo isimo obhekana nazo. Hayi ukuthi awuzukubhekana nesimo, uzobhekana nesimo, but there will always be a complete turnaround. Koshintsha izinto zifane nalokhu ogcwele kuwe. Akukushintsha wena ufane nalokho obhekene nakho. Ngiyaprofetha ebusuku ngithi yonke into oyifaceayo sewugcwele yena. Shout hallelujah. Ayishintshe ifane nalokhu wena ogcwele khona. Now. Consciousness, I see the consciousness of the covenant. Into yamenza wanqoba uDavide. Wayengeka ngenwe nayifiye ngoba wayegcwele eduma indaba yecovenant, wayengaduma ubude bomuntu. Futhi sekuyabonakala ukuthi nalapha na kwingonyama nebhere uza kunqobe nje vele ile consciousness. Ngoba phela kwalona ingonyama awuvela uyigagamele nje. Awuvela uyigagamele nje ingonyama. Into yamenza ngoba waqala kuyo phela. Into yamenza waqala khona uqala waye conscious of the covenant. Wathi lokho kuyingonyama akusho lutho kuyibhubesi kade kwakubaqeda abantu, this time ubhekene nomunye ongahambi yedwa ohamba noNkulunkulu. I have a covenant. Wadlulela kuyibhere wathi same case. Uma esebona nangu uGoliath emile uthi kuSawuli inkosi yami ayingabi nalivalo, inceku yakhe izolwa nalomfukazi ungasokela ngoba naye uzoba same case. 2 ukhiye wokunqoba ukaDavide anqoba ngawo, wanqoba ngeconfession. Oqala consciousness of the covenant, 2 confession. uDavide wakukhuluma ukunqoba engakalwa. Angiphinde enjani bazalwane? uDavide wakukhuluma ukunqoba enjani? Uyabona isithi uma sifuna ukuthi ungayiboni into obheke kuyona, sikwesabisa ukukhulumeni ngokuzuza kwakho ivictory ngaleyo nto. Sifuna ungaqali ukukhuluma. Sibe nabantu sibabeke eduze kwakho abathi ungasho njalo ngoba wazi. Isitha size sikubekele nabantu. Webazalwane, ngicela ukukutshela ukuthi le nqama eyaficwa uAbraham phezulu wayengakayifice uma wayezobe enabantu abamphahlile abathi ungasho njalo. Ngoba lo Abraham lo wanyuka intaba ezansi esuka ethafeni eshiye ingceku nezimbongolo. Wathi salani lapha nina nezimbongolo. Wathi mina nomfana sisayokhuleka. Angazi noma uyangizwa yini. Wayisenza iconfession emangazayo. Wathi sizobuya size kini, azi kahle ukuthi akayili ukuyobuya naye uyombulala. Kodwa bakhona abantu engikhuluma nabo lezini. Ngoba esikhathini esinye ukukhuluma ungazi noma bakhona noma bekho, nazi noma bathengele lamagwinya okuthiwa ushishiliza, khona lamagwinya amakhulu okuthiwa ushishiliza ano oil omningi. Angazi noma ngibathengele ushishiliza ngibajijiyele ushishiliza. Mana ke bakhona noma bekho. Shout hallelujah. Lalela ke uthi uAbrahama salani lapha nina nezimbongolo, usho usethafeni. Usho ukuphi bazalwane? Ngoba into ofuna ukuyifica phezulu egqumeni ikhuluma usephansi ethafeni. Shout hallelujah. Ikhuluma usenjani bazalwane? Shono usethafeni. Izinto ofuna ukuyibona sewuphezulu egqumeni.
namhlanje ebusuku I prophesy and declare zonke izinto oyikhulume usesethafeni ebengaka manifest kusukela namhlanje ilanga lokuqala kwemanifestation yazo ziya manifesta lenyanga iphela zimanifesta leqalayo ezayo ziya manifesta zibonwa ngamehlo enyama ezinkulu ezincane ezindala ezintsha okade wazazo sayikhumbula osuwayikhohlwa ngideclare imanifestation khuluma uphansi ethafeni. Mina ngiyazi ukuthi khona izinto okuthola ukuthi zike zidlulwe isikhathi idlulelwe isikhathi laphana enanda khona umfana wayegangile angazi wayegangile yayimenzile le ntombazane wayegangile kakhulu intombazane yayikhulelwe wakhipha izwi kuyona wathi yabo nje ubuthola isisu nje kanti uyangazi uyangeyisa futhi unjalo njena uyolokhu usithwele njalo awuzukuthetha waphela 9 months intombazane lutho ukuthetha 10 months akukukuthetha nithini ngesingisi nithi no tetting nithini ngesingisi khulumani nina ingane zala ekhaya nithini ngesingisi no tetting lutho ukuthetha 11 months lutho ukuthetha 12 months lutho ukuthetha le nkonzo ayikhona kuyo le ntombazane inkonzo kwakuna 13 months lutho akathetile sena 13 months akathetile. By the way ake ngikhulekela abantu abangabathola abantwana before ukhulekela bazoba labantwana abakhona asiqale ngalaba ake ngiqale mina ngalaba abangabatholi bese ukhulekela abantwana awukwazi ungathi usemshadweni ungatholi abantwana kube kukhona abangekho emshadweni abazala ukudlula amaphela namagundane hayi ngeke ubone lo amaphela ayazala shout hallelujah. Ngeke namhlanje ngizokhulekela abangabathola abantwana uMamJobe akhulekele asebe khona abantwana alibonga igama lika Jesu lo muntu ngiqonda ukuthi mina iyakwazi into ithi ikhona unayo ibanjwe uthothi ubanjelwe into onjani onayo ngenyanga ka13 kanti kunenkonzo ya attend inkonzo uNkulunkulu wayenzela umusa ngangidumisa nje futhi lokhu kudumisa hayi okuhamba ngesinging expression ngoba ama expression endumiso awu4 onke ano s isinging expression lapho khona usho khona iculo elizosho utho lona iculo kuye bese kuzoba i-shouting expression lapho ungasho khona into eningi kodwa ukhamula ukumemeze uma uthanda ungathi ungcwele noma uthi hallelujah that's a shouting expression iyona yasetshenziswa eJericho i-shouting expression uma kuthiwa bakwakhamuluka ukhamuluka igama elistrong lesizulu sakudala oqonda ukuthi bamemeza ngesizulu esilula esijulile lesithi bakhamluka esilula bamemeza esithathu iexpression saying expression lapho umusho khona ukuthi ungubani noma unjani noma ungakanani noma wenzani noma ukuphi noma unani nangokwegama lakhe nezwi lakhe bangizwa abantu abakhona la endlini inleyo ke isaying expression yesine isowing expression lapho utshala khona imbewu usukumdumisa ngenkathi unembewu oyitshalayo usukumdumisa uma ubalekelana nokunikela unikeza uNkulunkulu into usukubalekelana nokumnikeza udumo ngenkathi ungamniki naye akazi ukukudumisa ngoba uFirst Samuel chapter 1 verse 30 uthi abangidumisayo ngiyakubadumisa ngisho nangesidi uma umdumisa naye uyakudumisa bangizwa abantu abakhona la endlini lapha ke ngamdumisa ngokumusho uma ngidumisa ngimusho ngathi wena ophakeme phezulu kwamazulu inkazimulo yakhe phezulu komhlaba wonke njengamanzi sibekela umhlaba kanjalo inkazimulo yakhe yagcwalisa umhlaba kuze bephathe naphakathi ngathi ungcwele Jehova sabaothi umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho ngathi you are the same yesterday today and forever ngisaqhubeka alibonga igama lika Jesu ngisaqhubeka wasikwa khona lapho kwatatazelwa kwaphazamiseka inkonzo kwaphazamiseka inkonzo kwalandwa iambulance kanti ngimdumise inkazimulo yehla ngoba uhlala ezibongweni zabangcwele lalela ke kwabreakeka ukubambezeleka kwento ekade yabaJew namhlanje ngiprofetha ukudestroywa kokubambezeleka kwezinto ekade zabaJew zonke izinto ezi-overJew
namhlanje ngidestroya i-curse ye-delay, ngiyayidestroya i-curse ye-delay ngegama likaJesu. Any curse of delay, yonke into eyenza ukuthi uma sekufanele kubonakale kungabe kusabonakala kushabalale, namhlanje ngiyayidestroya ey'ntweni ey'thinta impilo yokomoya, eyokomzimba, eyey'mali, eyasemshadweni, eyasemsebenzini, eyento ey'phathekayo, eyasebhizinisini, eyasebandleni. You spirit of delay, you curse of delay, be destroyed emkhathini, emhlabeni, emanzini, phansi komhlaba. You agents of delay, be destroyed by fire and by force in the name of Jesus. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Salani lapha nina neimbongolo, mina nomfana sisayokhuleka, sizobuya, sizobuya, sizobuya. Uyazala ukuthi uyombulala kodwa uthi sizobuya, sizobuya, sizobuya sizekile. Wanele wathi sizobuya, ingilosi kaNkulunkulu yabamba inqama ngale kwentaba. Ngoba ukukhuluma is confession eyenza ingilosi zi-activate on your behalf. Ngoba confession brings confession, possession. Wathi enyuka ngapha yayinyuka nenqama. Wathi enyuka nayo yayinyuka yafika phezulu yabhajwa ngeimpondo. Wafica inqama ibhajiwe. Wathi mayephakamisa inkemba ethi uyamgwaza umfana, yathi ingilosi yona le ekade inyusa inqama isimlindi ukuba act. Wathi uya-acta yathi Musa, sengibone nokubona ukuthi awungigodlele lutho, ekukubusiseni ngiyakubusisa, phenduka bheka emva kwakho nansi inqama. Uma ebheka inqama ibhajwe ngeimpondo uyenza yona yaba yi-sacrifice. Wathi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Leli gama aqamba ngalo i-altar nentaba wathi iJehova Jireh. Akulona igama likaNkulunkulu ukuba singaze sithi yena unguJehova Jireh. Igama le-altar aliqamba emva kube seprovide uNkulunkulu. Waqamba i-altar wathi igama lalo uJehova uyabonelela. Engathithi ekhaya kwakho ngaze ube ne-altar. Ozoliqamba nje ukuthi uma ngifuna izinto zami zibe nje ngiya kuleli altar. Ngimbize yena obonelelayo onguJehova. Shout hallelujah. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Omunye owasizwa i-confession ngale kuka Abraham, njengoba noDavide naye washo esanyuka phansi. uDavide ezoshaya uGoliath wathi washo sanyuka phansi, wathi wena uza kimi ngomkhonto nengcula nejozi, kepha mina ngiza kuwena ngegama likaJehova impi yakhe oyeyisile. Wathi uIsrayeli uyokwazi uNkulunkulu akanqobisi ngenkemba kuphela, lapho senginqume ikhanda lakho. Lalela akaphethe inkemba kodwa ukhuluma ngokunqunywa. Hayibo, ukhuluma ngokunqunywa kwekhanda lomuntu ozayo ephethe inkemba. Yena akaphethe inkemba kodwa oza nenkemba yena ukhuluma ngokunqunywa kwekhanda lakhe. uNkulunkulu makenza izinto abeza nazo abantu ishikele bona ishaye bona. Izinto abasihlasela ngazo ayishaye bona yini ngegama likaJesu. Lalela ke weza usekhulume ukunqunywa kukaGoliath engaphethe inkemba, ukhuluma ukunqunywa kophethe inkemba konenkemba. Uyabona ngeke uyisho leyo nto uma uphathwe abantu abathi ungasho njalo, awazi kunjengoba eyiphethe nje. In fact uDavide wayesethunyelwe abantu abashoyo bethi kungasho njalo. Wathi uSawuli kena lona kade wayesilwa izimpi. Bakhona abantu abagijima bazosho. Alibonga igama likaJesu. Shout hallelujah. Wathi uDavide uNkulunkulu benami ngibhekene nengonyama, waba nami ngibhekene nebhere, uyakuba nami noma sengibhekene nalomfakazi ongasokile, uyakuba njengomunye walezo zilwane. Shout hallelujah. Bese ngichazwa owesimame okuthiwa wayesebe nesifo somopho for 12 years. Yena ke zamdlala inyanga ngoba weba kithi ziyakwazi inyanga ukudlala umuntu uma seyithandile ezamdlala. Le ndaba uma ufuna ukuyifunda iku-Mark chapter 5, ngokuka Mark 5 verse 25. Ngokuka Mark 5 ngifuna uyithole mahala le.
ngizoyiphinda kaningi ngokuka Mark 5 verse 25 zamdlala mfana wami ngoba ziyakuvuruvaya uma zikuthole kahle zamdlala inyanga lithi iBhayibheli esechithile imali yakhe 1 eningi 2 inyangeni ezinjani eziningi multiply imali iningi times inyanga eziningi uthi ingakanani leyo mali lithi iBhayibheli engasizakalanga ngalutho kwayima kuqhubeke mo esekhokhe mo kuqhubeke mo ngoba kuphela ibaya uminyanga zikubambe phansi kuphela ibaya lithi iBhayibheli esezwile ngoJesu wathi manake bamba lamazwi wenze njani lamazwi athi wathi that's a confession wa confessa esesekhaya that is the confession wathi uma ngingathinta nje umphetho wengubo kaJesu ngiyakusinda kodwa akagijimanga wayothinta umphetho engaqalanga ngokuthi esesekhaya athi angazi noma ngizwa yini ngoba kuyakhawunta ukuthi sikubeka izandla lapha nje usesekhaya utheni ufuna umsebenzi lapha nje sikubeka izandla sithi abafuna umsebenzi beze ngaphambili sibakhulekele uma uphuma lapho uzothini noma useza utheni ngoba sokukhulekela sithi uNkulunkulu uyeza usekunikeza umsebenzi wakho usukhona uma usuhlangana nomzala wakho bathi anjani kodwa amatoho ngagcina ubheka amatoho uthi udololo ngapha ukhulekelwe ngapha uthi dololo uma usathi dololo kuzobaleka umsebenzi obuza ngoba usu-abortile lesi sisu obususikhonsivile ususi-abortile wazobambwa udololo lo sisi wathi shonini wenze njani bazalwane uma ngingathinta nje umphetho wengubo kaJesu ngizosindiswa ukhuluma indaba yomphetho njalo uyazi uyobuwephula umthetho ngalomphetho washayisana into ezimbili lapho umphetho nomthetho umthetho uthi lo mama akangahi kubantu kwipublic ngoba njengoba enjena ngokwelaw ngokomthetho ungcolile uma ethinta abantu she is defiling them ngokomthetho unjani bazalwane ungcolile yena uoverlooka umthetho uyofuna umphetho baba ake kuvela abantu abazoweqa umthetho obavimbelayo wemvelo bayothinta umphetho kulonyaka kuzozalwa kulendlu kuzozalwa ama giant of faith angezovinjwa imithetho yenyama angezovinjwa imithetho yokhondolo lozalo lwakini angezovinjwa imithetho yemimoya ngoba kunemithetho yama families ethi abantu baleli ekhaya abahambe bafike la abangadluli la uthothi akugani umuntu kanti kunomthetho nje okumele ubreakwe ngomphetho shout hallelujah uthothi akekho osebenzayo kanti kunomthetho nje awubekwanga na uNkulunkulu ubekwe imimoya yala ekhaya shout hallelujah abanye banesifo esithile bonke badlala sona asiveli nakuNkulunkulu kunomthetho nje owabekwa imimoya ukuthi abantu abagule ngalesifo namhlanje ngidestroya all the negative laws esemkhathini esemhlabeni esemanzini phansi komhlaba esemakhaya esemabhizinisini esemzimbeni eseyingqondweni eseyimalini eseyinganeni ekuma families ekuma marriages uyazi mina ngazi ngisho nama families okunjengelo kubona ukuthi abantu balelo khaya ba divorce ingane zakhona zifundile ibuya koma technicon zidivorce zonke zithi uma ikhuluma ifakaza zithi okusho ukuthi into ekhaya ngoba omama bethu bonke ba divorce nathi manje sonke sikukosisa ba u5 bonke ba divorce bonke sekunelongo amadimoni ayakwazi ukubeka ilo eningayiboni okumele ucinga umphetho ozoshaya ngawo umthetho ngoba kunemthetho edinga ukuphahlazwa wakhipha izwi elaphahlaza umthetho wathi uma ingathinta nje umphetho wengubo kaJesu ngiyakufuna wayeseqonda ngqo wadabula isixuku uyasingcolisa njalo uyo waziyo ukuthi usesingcolisile uma efika kuJesu ufika uthinta umphetho uJesu wezwa amandla ephuma kuyena ngoba ifaith iyawa release amandla wawezwa amandla ephuma
uma ephuma amandla wayesethi uJesu ubani ongithintileyo, wagijima uPetro ojahe kakhulu ngoba uPetro umuntu wayehlala ejahile, inhlala ejahile leya. Wathi uPetro, Nkosi, that is a very strange question. Uma isixuku sikuphahlile wena ubusuthi ubani okuthintile? Ubani ongangakuthinti uma uphahlwe kanje? Ngoba ongapha ukuthintile, ongapha ukuthintile, nangapha nanga uphahlwe isixuku. Kahle kahle in short vele wena ungothintiwe. Uma kukhulunywa ngomuntu othintiwe sure wena. Kodwa manje into ongicaka ngayo uthi ubani okuthintile? Ubuthintwe kangaka ungavele kusuka umuntu othintwe right around abuze umuntu oyedwa abesethi uJesu ukhona. Ngoba the touch of faith will always distinguish you. Ukhona ongithintileyo. Shout hallelujah. Lithi iBhayibheli owesifazane ebona ukuthi akana kufihleka wawa phansi ngobuso washo kwalanda konke okwenzekileyo. Lo wesifazane wayecabanga ukuthi uJesu umvumbululela ukumvusela icala lomthetho ngoba ungumprofeti. Vele into eyayimenze wangafuna ukubekwa uJesu izandla, wayengafuna ukumdefile, wayengafuna ukumngcolisa uJesu, kodwa wayefuna ukuthi yena ukuphila akulande ngefaith engathintwanga izandla zikaJesu. Ngoba wayemsola ukuthi uJesu njengomprofeti uzombona ukuthi ungcolile manje uzomngcolisa. Uma esesho ke uselanda yonke into kunoba uJesu amvusela amacala ngoba uJesu akabali namacala abantu. Wavela wathi uJesu ukukholwa kwakho kukusindisile. Shout hallelujah. Ngeconfession, ngokusho wathola into ayikhulumileyo. Abangashanga esithandweni somlilo basho bona bathi uNkulunkulu wethu unamandla okusikhulula nasesithandweni somlilo ovuthayo. Basibethi yebo uyakusikhulula nokusikhulula Nkosi. Eyokugcina is confidence in God. Lalela ke yeke ukwethemba ezinye izinto uNkulunkulu uye kuyena ngoba uzozama. Lalela ngikusize. Suka ngisho nakubantu abathi naye uNkulunkulu uyabhekelwa. Uma ufuna ukumbona kahle dedela konke ongamathemba aziwayo. Ubheke yena yedwa, uthembe yena yedwa. Shout hallelujah. Amahubo 125 athi abamethemba uJehova banjengentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa kepha emiphakade, njengezintaba zihaqwa eJerusalema. Kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe kuze bephakade naphakade. Shout hallelujah. Uyabona uma ukwamethemba uvela kungasekho themba. Uma uke walokotha wamethemba uvela kungasekho themba. Uyathenjwa uNkulunkulu athenjwe kungasekho themba. Yeka ukuthemba. He had confidence in God. Uthi wena uza kimi ngenjula nomkhonto nengculo kodwa mina ngiza kuwena ngegama likaJehova impi yakhe oyeyisile. Wathi uIsrael uyokwazi ukuthi uNkulunkulu akanqobisi ngenkemba kuphela lapho senginquma ikhanda lakho. Wayesevala ngepoint ethi ngokuba impi ingekaJehova. For the battle is of the Lord. Uqonda ukuthini uma ithi impi ngekaJehova? Uqonda ukuthi ngithembe yena. Mana ke entweni yakho eyimpi themba yena. Ukhishwa kanjani umzalwane osindisiwe? Akhishwe ekukhulekeni akholwe uNkulunkulu ayolanda imithi yenyanga ezama ukuyivikela ngayo. Ushifte uswitch amathemba. Ususa ithemba lakhe kulokhu walibeka kulokhu. Iproblem ekhona einzunzo zokugcina is a switch of hopes. Ayaswitchwa amathemba. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Uyabona uma thina sikholwa kulezi insuku uma singase sibambe into uJesu ayeyikhuluma kubafundi bakhe ebizwa ema-Bible colleges ngokuthi comparative judgment. Khona uJesu ake wakusho. Angithi abaFarisi babebonwa abafundi bakaJesu njengabantu abanento esilele ezintweni zombuso wezulu. Babebonwa kanjalo. Kodwa usethi kuJesu bona abapriest abakhulu nezazimthetho nababhali nabaFarisi bahleze esihlalweni sikaMose. Kwenzeni abakushoyo kodwa ningenzi njengemsebenzi yabo. Okokuqala lokho 1. 2 usezothi uma ukulunga kwenu kungedluli okwababhali nabaFarisi ningewubona umbuso wezulu. That is a comparative judgment. Uqonda ukuthi uma nifuna ungena izulu
ibani ngabalunge nedlula laba. Uma ningakabedluli laba ngokulunga kwenu anikhohlwani ukuthi niyezulwini. Webazalwane, khona into engixakayo ngathi thina esikholwayo. Yini singayenzi assessment ke senze a comparative judgment. Ukuthi uma abantu benkolo abangena Jesu nabangazi nansindiso bekwazi ukugqoka ingubo ezinde, abanye bamboza ubuso forever, ukusuka ekhanda, lalela, ukusuka ekhanda kuze kube semathelo onyawo. Yini nina nizokhindela amakholwa, nizowakhindela nina nikholwa? Awusenzi ngisho ne comparative judgment ukuthi waba nesifo sokukhinda wena, kukhona abangena Jesu. Le kindiology wena ekubamba uno Jesu. Ikubamba kanjani kube kukhona abangena Jesu kodwa bamboze forever? Koze kube phaka abakhathazekile ngokungboza kwabo. Wena awusaphenyile uGilisampula. Uyophenya kuze kube phakade. Kushoda ngecomparative judgment. Ngiwumfundisi nje kufuneka ngiyenze comparative judgment ukuthi ngakithi ngazi abafundisi basezayona abangayihambi inyanga. Uma abafundisi abangasindisiwe abasezayona beqotho, one abalali nabafazi babantu abahambi inyanga, sengathi ngisindisiwe ngiqhamuke sengiyoncinda indengezi zeyinyanga, kukhona ongakasindiswa. Yini ngayenzi comparative judgment ukuthi engakangeni nje umfundisi wasezayoni ukuyodla imithi yeyinyanga, ake ngimele uNkulunkulu engimethembayo, abamethembayo uJehova banjengentaba yasezayoni engena kunyakaziswa kepha emiphakade. Njengezintaba zihaqa iJerusalema kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe kuze kube phakade naphakade. Webazalwane, akukho umuntu okumele abuka abantu abanezimoto ezicwebezela agijima ayodla imithi athi nayo ufuna imoto. Uma imoto zizalwa imithi zingamane ihamba eshone njengesipikile eplangweni, ngoba uNkulunkulu wethu umhlaba ungowakhe nokugcwala kwawo izwe nabakhileyo kuwona. Akukho umuntu wesifazane okumele ayoqoma aqomela ukunikezwa imali amadoda no minister nongqongqoshe. Uma imali itholwa ngokulala namadoda ingamane ihamba ishone njengesipikile eplangweni, ngoba isiliva lingelika Jehova negolide lingelakhe. Inkazimulo yokugcina yalendlu inkulu kuneyokuqala. Akho umuntu, shout hallelujah, akho umuntu okumele adlala abanye abantu ngoba ethi ufuna ukuzama ukhava standard ne-status esithile. Ungamane ngingabi na standard, ngamane ngingabi na status. Shout hallelujah. Kodwa as long as ngiyohlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Elthabai khashirani shekataila rabasirani shekapai nasai nazela raikatai katai kashira rikapai katai kasaina. Lalela kwamsiza uDavid ukumethemba uNkulunkulu ngenkathi ekhipha i-confidence in God. C number 3. C number 1, consciousness of the covenant. C number 2, confession. C number 3, confidence in God. Ngenkathi ethemba uNkulunkulu wakhipha amazwi wathi ngokuba impi ingeka Jehova. Wanele washo njalo uJehova okuthiwe impi ingeyakho wavele wayithatha. Ngoba mawukwasho njalo uvela ayithatha. Kuliwa njena uGoliath akayazi impi isithathiwe. Yena ubona umfana omncane kanti impi njani kumfana isithathiwe. Abantu bakuthathe kancane okweshomo samathumbu kanti impi isithathiwe. uJehova wayithatha impi. Wathi uma ephakamisa itshe linendwa imani umfana langajikijelwa umfana ngoba impi ayisekho phela kumfana isithathiwe. Kwadinga ukuthi itshe ajikijelwe uJehova ngoba impi isithathiwe. Hayi uma selibanjwe uJehova ke selibanjwe omunye phela manje. Leli itshe labanjwa uJehova, washo ukuthi uJehova lo selibambile manje ngoba impi isithathiwe. Uyamazi uGoliath lapho engagqokile ngakhona ngoba uJehova uyasazi isitha sethu la singagqoke ngakhona. Wazi inkinga yakho lapho ingagqoke ngakhona. Wazi isimo sakho lapho singagqoke ngakhona. Wazi abalwa nawe lapho bengagqoke ngakhona. Wazi okumelene nawe nokuhlupha wena lapho ungagqoke ngakhona. Izinto eseyixaka abantu abaningi uyazazi lazi ibuthaka ngakhona. Labanjwa uJehova itshe walijikijela yena laze layobhajwa
esiphongweni lapho kuhlukana khona isigubuzelo sobuso nesixoko sobuso langena. Uyabona ke itshe ngisho ngabe kuthiwa ingane encane nazi ikhona, ngisho kuthiwa ingane encane uma litshitshe lo muntu omdala lishaya liwele phansi, kodwa leli ngoba lalibanjwe sika Jehova isandla la shaya la bodloza laze la ubhajwe ebuchosheni. Awungizothandaza ngale, sesiyakhuleka. Keys of victory, 3 keys of victory batholele bonke, sesiyathandaza. Ngenkathi libhajwe ebuchosheni ngichazwa omunye umfana kulaba balaphana etertiary eshumayela ngale message impostoli uthi ngenkathi itshelelane lathunyelwa uNkulunkulu ngesandla sika David lifika lapha ebuchosheni lafica kunomhlangano that was going on. There was a meeting going on. Uthi usihlalo womhlangano kuMedula Oblongata as a chairman of the meeting. Uthi lapha ebuchosheni kunosihlalo, uthi no chairman. Igama likaSihlalo uMedula Oblongata wayibamba umhlangano etafuleni nothaya. Uthi kukhona obhala ama-minute njengosecretary hypothalamus ebhala ama-minute. Kuyezwakala bazalwane. Uthi langena itshe lashaya usihlalo wawa nesihlalo. Waqathaka ipeni hypothalamus wonakala umhlangano. Namhlanje ngizothi sikhulula itshe lingenayo lizowona umhlangano. Lihlakaza imhlangano ehlangene ngathi emkhathini. Lihlakaza imhlangano manje ehlangene ngathi emhlabeni. Lihlakaza imhlangano ehlangene ngathi emanzini phansi komhlaba. Enorth, east, esouth, ewest yomakhelwane liyayihlakaza imhlangano lelitshe. Ngegama lika Jesu ngiphahlaza yonke into emelene nokumelene nathi, nemelene nokuza kithi, nemelene nempendulo zemkhuleko yethu. Kuyachithwa, kuyaphahlazwa, kuyachithwa, kuyaphahlazwa. Isandla sika Jehova esinamandla siphakeme, isandla sakhe siyakhazimula, isandla sakhe siyafumana bonke abamzondayo, isandla sakhe siyaphahlaza sitha, isandla sakhe simzuzela ukuqonda. Shout hallelujah. Sicela abangabathola abantwana emshadweni beze ngaphambili, emva kwalokho sithethele uMamjobe uze ngaphambili. Abangabathola abantwana beshadile, beshadile. Ongabathola abantwana uma bengekho abasemshadweni, abangabathola abantwana singakhululwa. Ongabathola abantwana eshadile uma bengekho, thanks a lot. Siyabonga. Praise the Lord. Ake shayela umoya ingcwele izandla. Basala baba.